ngicela Nkosi ungabele inkonzo yesabatha, inkonzo ebucayi, inkonzo engaqhamuki ebugadini bomuntu, engaqhamuki nasekuhlakanipheni kwakhe, eyayivela esihlalweni sobukhosi. Njengoba Inkosi iguqe lapha, ithemba lami liNkulunkulu wethu. Ngicela Nkosi amazwi okuphila awuzakuthi izindaba abazikhuluma lapha endlini sithi phela okwabela inkonzo unesandla. Isiwile sikhonza inkomo enkulu kamayisa, yakhishwa ngendlela yayo. Okwami ngithunywa ukwaba, okwayifinyelele kwabayingcwele beNkosi nababancane. Ngizokhonza ezulwini ngesihlabelelo sama-221 221. Ngicele uNkulunkulu wethu angivumele ngithathe amavesi amabili. Yeza esimina wethu
Wasebuhleni uselapha ngezansi usabizwa ngokuthi kusekuphakameni. Wabanguhele onyeni wesine wabefika phambi kwesilwane sasezulwini uthi Shembe, abantu bakho uthi abayidli yakho. Uthi kodwa laba bantu Shembe bayayidla ekudleni okuthile. Yayisithi inkosi kuye, wena umakhi, hamba ekhaya egaraji lomuzi wakho, ibhokisi lamathuluzi lelo faka kulo ipikili elivukile lesirastile, ufuna umthathu kuze nalo lapha kimi. Wahamba lomlungu wafike bathatha leli bhokisi lamathuluzi ubuye nalo. Ithi inkosi libeke ngapha kwami. Wasiyalibeka yayisifaka isandla phakathi inkosi yaqhubeka yaxoxa namaNazaretha. Ngemva kwesikhathi wayesethi sondela uthathe leli bhokisi lakho ubheke phakathi. Ubheke phakathi umlungu ipikile igobile seyiqondile. Isipikile lezirastile seziyabenyezela zonke. Sase sithi isilwane sasezulwini. Labo bantu nje babona bonke behlezi lapha phakathi kwami abekho ngcwele. Kodwa into ekudingayo yodwa umlungu ukuthi mase befike lapha phambi kwami bonke babangcwele njengalezi ipikili zakho efike igobile zinerasti. Kwaphela konke lokho zabuyela esimweni sazo wathi zintsha. Amen. Nomtholo ithi inkosi inyanga yezulu. Ukungena kulo muzi imtholo ithwalisela ngaphandle kwayo. Elisithi kodwa umuntu ngesikhathi esephuma
ukuthi uthathe umthelo wakhe awubuyisele kuyena abuyele nawe emazweni akubo. Ngingena enkonzweni yasekuseni. Uma inkonzo seyiphelile nje isitepu sakho uphumele ngaphandle kwethempeli. Ithi inkosi ngoba izingilosi. Maphela inkonzo ziyahamba ithempeli lonke zishanela. Uma zifika iy'kephu phansi zindlaliwe ziyaphazamiseka. Nabantu abahlezi ethempelini ziyaphazamiseka. Yalizwa usizwi lakho. Kuhamba inkosikazi emhlabeni. Nomzi usekhona lapha ngezansi. Lapha sekasala khona igate kuphela. Akaze kusavalele ukuthini. Kodwa lo muzi lona eJerusalem elisha lapha ngezansi. Yayisidlula lenkosikazi emhlabeni kusebusuku. Ile ntombazane yakuphela, ukuphela kwayo akekho omunye. Yayisikhumbula le ngane ukuthi phakathi komuzi khona umshebe. Yajoba umgwaqo omkhulu ngoba ishela ngale ngoba Zulu. Yajoba umgwaqo omkhulu, yangena ngaphakathi, yezona isikhuleke endlini kababa. Yeza inkosi ngaphakathi kunomuntu okhuleka laphandle yakhala. Yayisivuna inkosi. Yathi yena ntombazana kwenze njani? Wathi baba, uma useyambile emhlabeni. Ungishiya kabi mina ukuphela kwami, angigalile. Ngicela Nkosi ubuyise uma ngingane ngibe semzini wami ubusuku yokuthatha. Safulathela isilwane samfulathela sabheka emnyango lapho njengoba sawasofulathela emnyango sabheka emsamo. Isikhathi sabuye saphendukela kuyena sathi mntanami ngihlupheka ngenyoko. Ngoba sihlangene sihle. Lesi sihlalo ngimphazamisa khona. Angeke sakwazi ukubuyela kuso. Uthi baba ngisize. Ngicela ungibuyisele umama. Mase ngishadile mama uzobe sebuyele ezulwini. Yaphinde umfulathela inkosi. Ithi uma iphendukela kuyena, lethi sengibuye ezulwini mntanami. Fika baba ukuhlangana osheshayo. Lenkosi baba omkhulu. Wasiyabuza baba omkhulu ukuthi uzobenza njani ngalo muntu? Ngoba lesihlalo sakhe.
kukancane ukuthi abuyele kusona. Ethi Nkosi yamakhosi, ngizohlukanisa umzimba wakho wesibili, ngiwuhlukanise kabili. Bese kuthi olunye uhlangothi lomzimba lushiye esihlalweni, lubhasopha isihlalo sakhe. Bese kuthi omunye umzimba ubuyisele emzimbeni wenyama emhlabeni. Uthi hamba mntanami ufike uthathe uba wakho, ucela abantu bakubambise, bese uza naye lapha ngaphakathi. Ufike ungene endlini yaseginyezini. Ngosuku lwesithathu uzovula uma wakho. Akasho ukuthi ngicabanga ukuthi uthi ngosuku lwesithathu uma wakho uzovuka. Amen. Isiduku. Waselasha bafika basifaka, bafika bamshiya abantu umntwana lesiduku sikanina, wavala isicaba wahlala. Themba ngosuku lwesithathu yavuka intombi yahlala kwezinqa, yathi mntanami, umbuzo oqala mntanami umkhathazelayo. Esihlalweni esihle kangaka bengihlele kuso, ukuhluphelana, uthi ma, ukuhlekani, ngizoba umtshingi wethoba. Yaphila nkosikazi iminyaka 19 years, noma sihambe emhlabeni kombuya wanene, noma sihambe emhlabeni yaziswa bomndeni. Sendabeni njalo manje. Siphambi kaNkulunkulu ophilayo. uNkulunkulu ongafundiseki. uNkulunkulu ongaphumputhi. Osukahlala bese kwenzeka yonke. Ngicela incwadi kaMateyu 24 verse 23 kuya ku-28. Matthew 24, 23 to 28. Hallelujah. 150 or 200. No. 23. Khona umuntu ethini bhekani nangu Kristu. Uma khona umuntu phakathi kwenu othi nangu shembe noma nangu ya noma bamkhomba kuluphi ukhalo ningakholwa nize ningakholwa ngokuba wenzela uKristu bamanga nabaprofeti bamanga. Uzavela shembe bamanga nabaprofeti bamanga. Baveze izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso. Ukuze udumiswe nabakhethiweyo. Khona abantu phakathi kwethu abakhethiwe uNkulunkulu, kodwa babulokhu bukhamba amawuwa elokhu ephazamisa ingqondo zawo, ugcina bedumba abantu abakhethiwe. Bhekani, sengilitshelile ngaphambili, asebewasho vemshe. Ngakho-ke, uma bethi kini, bhekani, usehlane, ngaba bangamkhomba ethemba ezinhle, ningaphumi, nize ningaphumi ebusweni. Noma bethi, bhekani, usendlini, ngaba bangamkhomba endlini, bathi yabona nje sisondele endlini thina hayi unyango. Ningasuki ebusweni. Ningakholwa. Ngoba njengonyazi luphuma empumalanga, lubonakale kuze lube sentshonalanga. Uma njalo ukufika kwendodana yomuntu. Amen. Khane sanilindele unyazi.
uNkulunkulu umnikazi wezinto zonke. Yathi inkosi ngelinye ilanga izingelosi zafihla amehlo azo zonke ezulwini. Uma kubuzwa ukuthi ubani ozokwehla emhlabeni, bethuswe indlela okwaphathwa ngayo inkosi uJesu emhlabeni. Amukho wavuka kwase kusuka uJehova uqobo wakhe. Ngesikhathi esuka ezulwini, uJehova akahambanga yedwa. Lithi izwi waphuma ney'ngilosi zonke zasezulwini, futhi kwalo lokuqala ukuthi ezulwini kuthiwa uJehova aphume ney'ngilosi zonke, lisale izwi li-empty. Lapho phambi kwethu ngilala umfazi insizwa zazisivakashele ethempelini lasesidlweni. Ithe insizwa inkosi yamaNazaretha unyazi wezulu isuka mnyambithi iya emathunwini. Akekho umuntu mawushambeza ngabubela ngazi. Ithe inkosi izofika emlazi. Kwangena intombazane umndeni akwazi ungena ekhaya wathi ngifuna isango lokuya enkosini. Uma ngifuna ukuya kushemba ngizohamba kanjani? Hawu, intombazane yazi ngani? Akekho umuntu ukuthi bazofika ushemba ngabubagazi. Izwi lihamba laze lafika endodeni. Le ndoda yayihluphekile. Indodana yayo yahamba iye eGoli iyosebenza. Yangabuya baze badlula iminyaka eminingi, wayesethi ithuba lami lokushemba mayifika ukuba ngiyombikela ukuthi angibuyisele indodana yami. Le ndoda kwambuya kwaNdawonde ngo-2019. Uma ifika phambi konyazi wezulu, iyazibika ukuthi indodana yayisekho saphuma isibusiso maNazaretha. Nkosi ikubusise. Isuka le ndoda ihambe. Ifika ekhaya ayilale phakathi kwababili bese kungena ucingo. Phone call. Ubani lafana ebusuku kangaka. Lithi izwi elibuya ocingweni ilowo obukade ukuye emini. Into yokuqala asukumana insizwa kaNdawonde ukuthi inamba yami yocingo uyithathile. Njengoba siyila izwi maNazaretha sonke inkosi yamaNazaretha iy'namba zethu zocingo inazo. Nami ozoyithenga umsombuluko inamba yocingo useyayazi. Ilodo ubuye emini. Ungathanda uNdawonde ukukhuluma nendodana yakho. Uthi yebo ungathanda, bese ethi ubambe kancane. Nasemnika. Yesilibamba lensizwa ucingo, yamnikelela uyise. Esikhundleni sokuba uyise avume, uthi umhluphelani kangaka. Wahamba ekhaya wangabuya, uthi hayi baba, mina ngisekho emhlabeni, sengadlula emhlabeni. Ngathi ngiseGoli, ngadudana nabanye abafana, seMpumalanga Koloni, siyobamba inkunzi. Sayibamba ngempumelelo. Kodwa ngesikhathi sasibuyela endleleni sibuyele eGoli, bathi abangani bami bengihamba nabo bangijikela base beyangibulala. Uma bethu sehlane
ningaphumi. Unabathukulela khalo, ningakhohlwa. Sili inyama
iminikelo le engangiyinikele ethempelini kumshumayeli uSimanibali thaba ngifika ezulwini ngayithatha usha uthi uyabona njengephepha wayibeka ekhanda kimi yena yahlala ekhanda yasinda kwasathi lase izwi hamba nalo umnikelo ngokumshumayeli okunikela kuye kanjobanga Hamba uthi noma umbona mthokoze nalo mthwalo angazi ngihambe nebhekeni wayesevuka ngokuthobula ngoba kanikela umkhize shumana Nkosi nakho sekunje umthatha mletha la ekhaya enkosini esinomhlaba ngemva lenkonzo Nazareth izongena phakathi kwethu isidlo umjimbo umshoko wamakhosi okuthetha amacala
ngubane yashisa amathambo yayisibuya ibuyele emsebenzini yathi mayifika emlasi yahlala isikhashana bese kuthi umntwana ekhaya wentombazane wavela isilonda lapha emlenzeni saphishika bathi bakhona onina sangalawuleka bamthinta baba ingane inesilonda esibi emlenzeni bathi lethele kimi bayithatha bayiphonse ekhingeni lwakhe bafika belokhu bayijova ingane sabuya isilonda savaleka. Nayibuyisela ekhaya kwaphela insukwana saphinde saqhamuka nesilonda endaweni eyodwa saphishika. Bamyelezwise bathi mletheni kimi lo mntwana bamletha bamphonse ekhingeni lwakhe bamjova belokhu savaleka nesilonda. Babuyela emuva ekhaya kwaphela insukwana saphinde saphishika. Umletha yena wayesehamba efika ethempelini wafika wabika inkinga abhekene nayo base isukuzile lapha ekhaya ukuyomthandazela lo mntwana zathi bayiqala zimthandazela basekhuluma indoda kuyena zathi hayi maNazaretha umntwana wethu lo usibanibani kade enza umsebenzi wesikothile uyazi ukuthi lento idalwa yini. Wasethi umshumane uNdunakazi ohamba esemfundisi uthi khuluma ndoda yini yaziyo uthi emva komsebenzi umshumayeli ngithengilele ngase ngibona lapha endlini yangasehla kumikhehla eliphunga okhethameni lomnyango liphethe indebe lendebe ivuza utshwala igcwele iceza. Wasethi wazala mfana ubangisondela kuyena uthi ngiphuza uthi ngathi cha angisephuzi utshwala sengathatha inkono yoMnazaretha lithi leli khehla pho usenzeleleni thina ukudla wena ongakudli. Ikhehla indebe yakhala lapha emlonyeni uthi emayiphapha umlamuvukele. Wasethi uNdunakazi nayo ikhulumayo engangathi kumele siyithathe siyise enkosini base beshona enkosini. Uma befika phambi kwesilwane sithi isilwane sezulu lomhlaba ngubani uthe sewukhona magaya utshwala hamba-ke uthathe inkomo ushawule nomuzi wasebusheni usamzosekhome bese ushawule ekhaya ushawule ithempeli wakhipha khona basihlala naso isikhathi wawubeka phambi kwenkosi bese liyashawula icala elakho hlawula nini ngiyabonga inkosi avume nje benamazwi uNkulunkulu asemhlabeni lapho ngishayise khona ngicela ukuba uNkulunkulu angithethelele ngizama njengoba kufanele inkonzo kaNkulunkulu iqhubeke.